Siyabonga bangcwele abahle enkosini izwi esesiliphiwe uNkulunkulu. Ithi incwadi yami eBhayibheli khona lapha encwadini kaAmos 8 verse 11 ithi bheka izinsuku ziyeza engothuma ngazi ukulamba ezweni. Uthi kodwa kuyobe kungasikhona ukulambela isinkwa nokomela amanzi. Uthi kodwa kobe kuwukuzwa izwi likaJehova. Kabonga uNkulunkulu. Ithi ngalolu suku izinsizwe ezinhle noma izinsizwe ezibukekayo nezintombi ezinhle ithi ziyakuba nesiyezi ingokoma seyihamba izula zishayise izindongeni seyifuna lelizwi kodwa liyobe lingasekho. Kuthi isikhathi esinjalo esiyofika emhlabeni kuhle kube yilona lowo akabe nalo ikhosomba lakhe lapha ekhosele khona. Kabonga uNkulunkulu. Icishe ifane ne-insurance lento kuhle kube yilona lowo akabi nalo ibandla akhonza kulo. Kabonga uNkulunkulu. Ngoba siyayisisho nje mase siguqile ukuthi hayi ukuthi Pawuli nendoda engakholwayo iyenziwe ibe ngcwele ngomka uma umka efunyaniswe endleleni yokukholwa sisuke nje sesipatanisa. Kodwa kubalekile ukuthi akube yilona lowo kafuna uJehova senokutholwa ambize seseduze omuba akashindela yakhe. Akabonga uNkulunkulu. Ngoba izembe libekiwe emthini yonke yemithi ligawule emncane nemkhulu. Yangihlupha umuntu omusha athi hayi ngizokholwa mina ngiyofanele. Kodwa incwadi yami eBhayibheli izembe libekiwe emthini enjani emkhulu nemncane. Akabonga uNkulunkulu. Uma uJohane babona uthi ngababona abafileyo babe bakhulu abanye bebancane abanye yilo nalowo ukhona usuku lakhe lokuhamba emhlabeni. Fanele abe khona umuntu ozokhuluma phezulu kwekhanda lakhe le enye izimvu zami bengiyihole ebandleni. Akabonga uNkulunkulu. Ngoba kuyahlupha ngangaphatha uhlelo kwenye indawo uma ngiphethe uhlelo komunye umngcwabo kufika umfundisi lo muntu ohambile kho bengaphonza indawo engenalo ibandla kwaze kuhanjwe kuyothenga umfundisi nabafundisi abaqashwayo sohoza mfundisi londekele yabheka. Mayefika umfundisi ephathizwi ngimnika ithuba ukuthi usuzawufunda izwi uyashumayela umfundisi useze wajuluka uthi hayi le nkosikazi le lapha ngiyayazi. Uthi bengithi mangifika lapha ekhaya ngivakashile uthi bizigijima namagwenya amakhulu netiye izongilethela basabathe bamqeqelisa abantu bomndeni ukuthi hayi mfundisi ayikhala indoda leli lana. Kodwa ngoba ukhuluma into angayazi ulandiwe nje ukuthi ngazi okhuluma usekhuluma useze waduluka uthi hayi bangcwele yamazi lo mama bangcwele useluye. Kodwa ukhuluma into engekho. Engisho ukuthi sigcina sipatanisa kodwa kubalulekile lapha yilona lo alibe khona ikhosoma mfowethu angisho ukuthi woze Nazareth lapha kuvuma khona inhliziyo iba khona waziwa ukuthi hayi umntwana kaNkulunkulu ayibonge inkosi. Ngoba iyahlupha ngempela le. Kodwa uNkulunkulu emuhle akasenze sibambelele ngokuphelele mangabe uyakholwa azi ukuthi wenza izivumelwano noNkulunkulu wakho ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube njani kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Akushiwo ukuthi makuthiwa uyohlala endlini kaJehova thwala imbhede yakho no-odrofu uhambe uyohlala esontweni ngeke ukusize. Ngisho ungalala khona uvuke khona uphenge khona udle khona uhlale khona. Kodwa ukuhlala endlini kaJehova ukuphila intando kaNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu. Mawukholwa awuphili intando yempilo yakho awuyiphathi uphathwa umthetho kaNkulunkulu. Bathi ngoba basawufuna umthetho. Umthetho kaNkulunkulu iwona olawula umuntu. Akabonga uNkulunkulu. Kubalulekile ukuthi akube njalo bakhonza abahle enkosini kube yilona lo abambelele angadidi ake ngibambisele umyalezo mhlawumbe bese ngiyeka. Uma intombazane isebenza ejardini iyasebenza le ntombazane ejardini iqashiwe umqashi wayo basebenza izivumelwano uthi umqashi ke lale ntombazana ngiyahamba ngiyaphesheya ezweni lakithi uthi uzosala wena usebenze ugade lo muntu. Uthi uzothi uma ugadile njengoba ngizohamba nje angizoholela uzohlala nje usebenze. Uthi kodwa mhlazane ngibuyayo into engokuyifika uyibambile phakathi kwelomuzi ngiyokunika yona. Ufakile la ama-messages bands kunomuzi omkhulu la uzobambelela la uthanda ukubambelela khona. Ngokuwena ukuthi ubambelela nawo ama-TV makhulu off screen agcwele indlu nabo sofa abakhulu bagcwele indlu nabo odro yonke into ikhona kulo muzi. Kuwena ntombazana ukuthi mangibuya ngokufica ubambeni. Wayesethi umlungu esehamba eyaphesheya uthema ehambile umlungu yasala le ntombazana yahlala ithema ihleli kwakuthi makuduma imoto esangweni ebese igijima iyobamba indonga. Inkathi umlungu
mayibona ukuthi akusiyena umlungu bese idedele indongo iyohlala kusofa ibukuthi ikhohliwe ukuthi wakuthiweni isikhohliwe nawe ukuthi iyasebenza kulo muzi yona igada ukuthi nje ngizwa kuduma imoto angiphuthume ngibambe engingase ngibambe ukuze umlungu angiholele ngakho wahamba isikhathi ikwenza le ntombazane lokhu sithe mathamba isikhathi yayisikhohlwa into eyodwa ukuthi umlungu lo njengoba eyiqashile nje ufuye izinja zingale endlini yaso ithe mayikhumbula ithi awuthi ngiyobheka ithe mayithi iyafika lapha ehleli khona izinja ayifika ayifile sikhohliwe ukuyiphakela injane yakhe ingilosi waphuma nayo emanzini iyadla nje ayifile uyafa umntwana ngoba phela njengoba sikholwa nje kufanele sibe nezithelo zokuphenduka ungena esifini samanzi uzalwa kabusha ube umuntu osezelwe kabusha onezithelo zokuphenduka kabonke uma ithi yafika hawu lezi zinja seyifile kambe ngizawukwenza njani uzambulala umlungu mayefica kunje yayithi ithatha uplastiki omnyama yayisiwuthatha ithe mayewuthatha lo plastiki yayisiyifaka phakathi engomeni ke kule esangweni ithe mayithatha ibamba iyophuma nazo lapha ngesango ithe phakathi nebheke wayeseqhamuka uthi mayiqhamuka umlungu uthi mana lapho ntombazana angisafuni nokwazi ukuthi yini lo iphethe lapho kodwa khumbula isivumelwano uthi khumbula isivumelwano engasenza nawe ukuthi into engiyokufika uyibambile kulo muzi ngiyokuholela ngayo le ntombazane yaficwa ibambe izinja eyiphethe kuyimfethu eyifilekho ubambeni wena yini uNkulunkulu azothi mayikubiza ngomuntu awuphela afica uyibambile ngoba phela wenza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi uyawuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kweinsuku zakho uyahlupha umuntu bangcwele othi mayisosizini uba sesontweni makumnandi akekho esontweni fanele ube full time ekukhonzeni uNkulunkulu akabonke uNkulunkulu akayekwa ukukhonzwa akayekwa izinto ibheda akayekwa izinto zirayi uNkulunkulu uyakhonzwa nje akabonke uNkulunkulu akayekwa ngoba nawe uyokuyeka ngomhla uphela uthi usosizi uyabona uDaniel mayefika lapha ayethunjelwe khona mabefika inkosi yakhona isibeke izikhulu yayisibeka ezo120 yayisibeke ezintathu ngaphezulu kulezi ezintathu kwakhona uDaniel yayisimthanda uDaniel ukuthi ayike imbeke futhi ngaphezulu kwalabo abathathu futhi kuzoba inkosi kube uDaniel kube yile izikhulu ezimbili bese kube yilabo aba120 kwahamba base bemzonda bangayithanda le ndaba kaDaniel lezi izikhulu zabe sezimakhela isu ukuthi kambe yini esingamthola kuyona iphi into esingamthola ngayo ukuthi indaba yakhe ibe yibi iphele lapha base bamcinga kuzona zonke izinto abaze bamthola base bethola into eyodwa ukuthi lo baba lo unehora lokuthandaza unehora lakhe nje athandaza ngalo futhi akathandazi noma yimuphi uNkulunkulu kunoNkulunkulu wakhe amthandaza base betho sizombambana asomyekisa ukuthandaza kodwa naye nje sizoyenza sizothi aqhutsheke ukuthandaza kodwa somthandazisa uNkulunkulu oronke base beyinkosini uDayiri igama lawo bathe mabefika enkosini bathi Dayiru siza nomthetho lapha esizokhangisela wona kuzoqhutsheka kuthandazwe ezweni kodwa sibeka wena uNkulunkulu for 30 days ake kuthandazwe kuwena yajabula inkosi kwayindaba enhle le eyizwayo ukuthi hayi manithi kuzawuthandazwa kimi futhi into ka30 days anginankinga kwase ushaya umthetho kwathi umthetho ongasheshi omile kuyothi makukhala insini egumbini noma ikuphi lapho ekhala khona wonke umuntu uyobe seguqa athandaza uNkulunkulu uDayiri bathe mabemgada base begada uDaniel kuphela bathe mabemfika lapho ethandaza khona bamthola amafasitela evuliwe ebheke ngaseJerusalema bathe mabembuka bamfika khona ethandaza engathandaza uNkulunkulu kaDayiri kodwa bamthola emvuma ethi masuka kuwe singayaphi bamthola emvuma ethi amazulu ayahloma bamthola emvuma uJehova umdali wamazulu nomhlaba wathi anginakuthandaza umuntu anginakuthandaza uDayiri akabonke base bembamba baye enkosini ukuthi Nkosi sesithola omunye ethandaza omunye la kanti umthetho ubekiwe ukuthi kuthandazwa wena kuphela kuleli izwe yayisithi inkosi hayi manibambe lona mthatheni ke niyomphosa lapha emgodini uneyingonyama amabhubesi alanjisiwe wayeseyithatha esephoswa khona uthe mayiphoswa khona kula mabhubesi kwase kuvalwa kubekwa itshe elikhulu ngaphezulu kwase kulala
Uma sekulelwe ivuka ekuseni inkosi iyakhona lapha emgodini, ifike khona iyama phezu komgodi iyamemeza ithi, Daniel, sikhonzi sikaThixo ophilayo, ngabe uNkulunkulu wakho ukulumulile yini, ukusindisile yini ezingonyameni? Iyaphi inkosi lapha ngoba iyazi ukuthi kunamabhubesi kufanele uDaniel engabe sefile. Kodwa yacabanga into eyodwa, ithi ngoba sasikulalele Daniel, sabuzwa ukuthi awuzange umphike uNkulunkulu wakho noma usuyophoswa emphandleni wamabhubesi, kodwa wawumvuma. Uthe uma ekhuluma kuye embuza, wayesephuma uDaniel ephila. Akabonga wayesephuma ephila uDaniel, wasindiswa ingoba akamyekanga uNkulunkulu noma sekushaba nathi asinakuyeka. Khona abathi asiyeke ukubabaza unyazi, khange siyeke bafowethu ukubabaza unyazi. Akabonga uNkulunkulu. Siyolokhu esimnalo ngoba iqoma lapho ithanda khona, ayiqomi lapho engathandi khona. Ungeke futhi uyifose ngenkani. Akayekanga uDaniel, usushayiwe umthetho namadoda amathathu kayekanga noma eseyiphakathi esithandweni, kodwa athi siyomvuma khona siyiphakathi. Engisholo ukuthi-ke bakhonza abahle enkosini, qaphelani lokhu, noma uNkulunkulu uyangena enkingeni ngoba usuke uvivinywa. Ayibonge inkosi. Ungakubalekeli lokho, ukuvivinywa kukhona. Uyabona uJesu uma ekhuluma nabafundi bakhe ethi sowelela ngaphesheya asingene emkhumbini, base bengena bathe bephakathi emkhumbini, kwase kuvukani izivunguvungu lwakhe emkhumbini. Onobani? OnoJesu. Ungayitshela ukuthi ngoba uNkulunkulu ngeke unyakaziswe. OnoJesu mkhumbuni unengadangada phakathi, kodwa savuka izivungu sawunyakazisa. Thema sewunyakazisa lithi iBhayibheli lami, base bemvusa uJesu. Wayenjani? Wayelele. Abayeka abantu ukuthi uShembe uyalala, uNkulunkulu onjani olala. UJesu wavuselele, wayehle hamba nabafundi bakhe. Ithi ingoma, inkosi yehle ezulwini yaba umuntu ebantwini. Akungene lokho kubantu ukuthi uNkulunkulu usebenza ngomuntu mayeza kubantu. uNkulunkulu usebenza ngomuntu, nawe njengoba uphila nje unoThixo phakathi kuwena. Ngoba uNkulunkulu wasenza ngomfanekiso wakhe, waphefumulela yini umoya wakhe. Yini pho ezohlula uma uNkulunkulu eletha umoya ongcwele ewehlisela kuShembe, ngoba nakho umuntu wakini nizomphika. Kodwa uma kuthiwa umoya ongcwele wehlisela kwiNkosi uKristu, wehlisa isimo sejuba wangena kuyo, nizawuvuma. Kubalulekile ukuthi akekho umprofeti ovunywa ezweni lakubo. NoJesu bamphika ezweni lakubo, baze bamkhanda bambethela. Nathi owethu umprofeti othunyelwe ukuthi siyamphika. Angikho-ke lapho, ngisendabeni yokuthi uyangena enkingeni uNkulunkulu naye. Ayibonge inkosi. Ongazivuka izivunguvungu base bemvusa uJesu, bamnyakazisa ukuthi hayi inkosi, umkhumbi yanyakaza. Wayesebuza into eyodwa uJesu, uthi kuphi ukukholwa kwenu na? Ngoba base bemvusile, wayesevuka, wayesesithulisa izivunguvungu. Akabonge uNkulunkulu. Engisholo ukuthi ikhona into, uze umbone ukuthi uNkulunkulu ukhona, awungene enkingeni iqala. Uze uthi uma umbiza umbone ukuthi uyasabela. Ayibonge inkosi. Kodwa okugcina lokho engikukhuluma manje ukuthi Thixo wami ibhala lami, ngiyalila imihla yonke ngokuhlushwa yisitha sami. Abahluphi bami bayasha imihla yonke, bathupha uThixo wakho. Ukhona isikhathi esinjalo la usuke useyinkingeni, abantu bema ngisho entabeni babuze ukuthi laba bantu ngoba bayakholwa bangamaNazaretha, laba bantu bayakholwa bangamaKristu, useyephi uNkulunkulu wabo? Ukangicasula umuntu eyisidomu efica isangoma sishayiswe imoto endleleni, uyabuza, hawu uze wafa nekhanda bese liyephi idlozi? Ubani wathi abanedlozi abafa? Athi awubekholwa, udutshule kanjani? Wadutshula impela yangena inhlamvu ekholwa, ufe kanjani? Sangena isipikili kuKristu. Iyangihlupha lento bakhonza abahle enkosini, kodwa kufanele sazi ukuthi uyangena enkingeni uNkulunkulu bese bebuza abantu ukuthi hayi usephi uNkulunkulu? Cha, usuke khona. Akabonge uNkulunkulu, usuke khona. Kodwa makufikwa nentombazane emzini wasephameni ishawe inyoka, bafika nayo kuShembe, bathi Shembe, sike sizwe ukuthi abantu abashawe zinyoka bayasinda mase befike kuwena. Ithi inkosi enkulu yasephameni uShembe ubabamkhulu uthi cha abantu abami, phindelani naye emuva lo mntwana, angeke asasinda. Ithi lo salo bangayo mntazane, simbeke esifini sikanina ukuthi elakhe ithuna lisemazingeni enyoka. Mntazane dalwa, kwakhulunywa kuye ukuthi indlela ayohamba ngayo emhlabeni ukuthi kashawe inyoka ahambe emhlabeni. Uthi uShembe akukho engizokwenza. Babefika abanye zibashayile inyoka, athi inkosi kubusisa, amkhothisa uVaseline, aphile umuntu. Ayibonge inkosi. uNkulunkulu yobusisa izwi lakhe. Sizocela abangcwele abahle inkosi.